This is True Passes esikhaleni kanjani It's like Moses Mabhida we just witnessed amabhakabhaka eshaya iTTM in the Nedbank Cup last 32 sawubona mama ninjani namhlanje Siyaphila Yes injani yakhe injabulo Orlando Pirates 4 goals to 1 and we are through to last 16 Ngijabule kakhulu emva kokuba sebethe abasesabi bazosikhombisa ngijabuliswe yilokho kakhulu ukuthi abafana bethu bakwazile ukuthi bashaye 4 goals. Yes. Kukhona nostuma ngabanye kade bekhona namhlanje bethi nje bahamba neThakuma bathi bama friends of Thakuma. Indlela ebese bebekhalazela literal bebekhalazela. Sithi mina nishawa kabili engegame nina nishawa nje kwicup nje nihlele nishawa. Ngoba nifike nishawa kwiTeam yenu niphinde nizoshaya nihambe nikhala amanye ama-team. Bese behamba nalawo amanye ama-team. Banenkinga kanti ngcono balokhu nje badele ukuthi bashayiwe baphume baphuleke yabo manje bazosala uphinde bashaya bahambe begqisha emathimini basazohambe begqisha nje lokhu sibabhaqile sathi phezulu kade sehleba uma wangitshela ukuthi nisuka eRichards Bay ngithi mina khona enye team nje ekuthiwa eRichards Bay nina indaba nasika ngala kwezimnyama Thina siyahamba soyisupporta iRichards Bay. Siyaya soyisupporta chamidla la ekhaya. Nalokuthi ke sisuka kude neBhakani yasisuka. Hey indindlela. No, kuyajabulisa kakhulu ukubona abantu abadala even nabo mama beze groundini because akujwayelekile. So lento iyaqhuguzela abantu ukuthi abaqhubeke ba-attend ema-ground. Sambana naba nje abazukulu. Oh nangi nomzukulu. Hayi amaBhakani siyakhulisa manje, siyakhulisa. Siyakhuluma manje. No siyabonga kakhulu and I hope ukuthi amabhaba ajabulile kakhulu nale izekhaya. Hayi izekhaya. Usho kanje? Babethole ngephutha phela. Kwakuyiphutha. Uyabona ukuthi kwakuyiphutha ngempela. Ngegame yokuqala kufanele bayidefende bavele bahluleka ukuthi kwakuyiphutha. I-starring savele sashona i-movie qala. Into engakazenzeke ezweni. Siqala ukuyibona ngayo. Zonke nje ziba nesiqalo phela zonke. This is True Passes esipacini ngapha nangapha inqaku amabhakabhaka 4 TTM 1 it's Nedbank last 32 amabhakabhaka through to the last 16 ngihleli namabhakabhaka ajabulile it smile all over sanibonani yebo njalo hello ladies awumancane Hello. Niyaphila How is the excitement Orlando Pirates ihleze njalo nje ijabulisa Yo, so proud to share. So proud, super proud. Where are you guys from? We are from Escort. Yes. Oh, traveled all the way from Escort just to witness Orlando Pirates. No, we're starting here in Durban. Oh, okay, that's pretty cool. In fact, we saw beautiful goals. The first half, Bengals would say, hey, now TTM in Bamba, now they managed to get one back. But the Orlando Pirates, yabuya ngamandla and yenza izinto zenzeka. Yeah, yenza izinto zenze just because la le first goal bayikorile basinikile pressure so sakhona ukudlala like some more defensive yabo. So sesapusha safumana enye goal yabo. So yonke into yaba right after one goal. Sesabona ukuthi after one goal ukuthi kumele silungise amaphutha ethu kuphi nakuphi yabo. Yeah. Unjani umbono wakho uthini wakho umbono about goalkeeper Buthelezi? Goalkeeper rights. I just feel like putting us some more game time. Yes, so our progress. But otherwise, he's a good goalkeeper. Nedbank Cup, iyekhaya now. Yes, definitely. So we already have MTN 8, Black Label, so Nedbank Cup, maybe in the league. Yes, we want everything. Oh, yes. Musana uba greedy akanazi nyingane. Imele sathe kwanto sikubakhombisa ukuthi siyena biggest team from Africa. Yeah, from PSL. Yabo siyabafundisa. This is True Pass 1212 sasikhaleni kanjani. We are here at Moses Mabhida Stadium. We just witnessed Orlando Pirates versus the TTM Nedbank Cup last 32. Bakhania kunjalo wakho kujabule namhlanje. Jabule kakhulu bafowethu igame ibemnandi. iPirates ikhombisile ukuthi i-team enkulu ngoba kufuna uandamine labafana laba abancane funeka unikeze i-game right so jabule kakhulu nje amabhakaniya ngoba sisuka la siyaqhubeka siyaphambili siyayidefenda le cup ngoba vele phela kahle le cup yethu
so sijabule kakhulu ama-defending champions. Oh, yakho ama-defending champion siyithatha phansi. In fact yahamba kuyo lenkundla last season ingahambanga kahle. So njengamanje sibuyele samabhakaniya sifuna ukuyiclaima le cup. Sifuna ukuthatha wonke ama-cup akhona la kwi-PSL kule season. Nanga amanye amabhakaniya, nanga amanye akasondela siweza uthathiwe. Sijabule kakhulu. So here's the thing. Yazi sithema siyibuka le game. Sithema siyibuka i-Orlando Pirates siushayile 2 goals. Hey nabo abafana bebenenja nabuthi bathole 1 back from a set piece. Kwabe ngathi bayavuka manje sebengenile egemini kodwa amabhabhaka ashesha awucima lo mlilo second half. Hayi sikubonile lokho kwenzeka but kodwa akusithusanga kakhulu ngoba ucoach wethu sayithanda enzile futhi uthi anike abanye abadlali ama chance but ukube loku A bengekwenzeke lokho Awukhona u-A. A bekusilo Bakufihla induku emqubeni namhlanje. induku emqubeni nje kwenzekile lokho ngekhona i-free kick akusithusanga kakhulu samabhabha but ucoach futhi washintsha kahle amasapha wenzile enze kwakwasakwazi ukuthi sithola amagoli futhi kahle. You talk about ukuthi bengawona u-A okade udlala namhlanje and then that I come to think ukuthi we also saw goalkeeper uButhelezi getting a chance namhlanje. Okwakho ukubona kwakhe because people were saying a lot of things ngegame abenawo namhlanje. Wena umbone kanjani namhlanje uButhelezi? Ya uButhelezi mfethu udlalile yena ngendlela adlale ngayo kodwa kufanele elungise amaphutha amancane lapha ya. Futhi okunye engikuthandile ku coach ngokuthi angamkhiphi uMbatha. Yabona uMbatha yena nje nePirates What a player. Mfethu yabona make kwaphuma uMbatha akhumbula ngegame edlule esadlala ngayo namaZulu kwaphuma uMbatha kwacaca ukuthi sekukhona okushodayo lapha eswini. Ngiyabonga nje ukuthi coach uMbatha adlale kwize iqeda imatch. Ngokwami nje ngiyafisa nje uMbatha nje ahleze eqhubeka. Mina ngisazi ukuthi indaba umention amaZulu singenaphi manje. Hayi no phela amaZulu mfethu i-team yami ngiyayisupporta nayo. Mangihluleka ngala kwibhakabhaka ngibuyela amaZulu ngoba amaZulu iyona esithathela ama-team isilethele la. Angifuni amaZulu aphume ehleze khona nje kwi-Betway. Ehleze khona kwi-PSL. Ukhulume uMbhuti ngama-defending champions. Sibona ama-defending champions ephuma kabuhlungu izolo ngegame yokuqala icup ingahombi ngisho home kodwa ama-defending champions were already out. Hayi akukho obuhlungu lokho kumnandi kakhulu lokho. Hawu kanjani manje? Yazi ukuthi Sekumele bephume kwi-CAF kuba right. Hawu abafethu nisho ni brutal ngalendlela. kuyathusa ukuthi ithi qala imove vele ku steering. Ayiyaqala lokho yaqala ukwenza. Steering isiphi movie iqala? Awu imove iqala. Ama-defending champion asakwazi. No bafethu asikoqeni manje Orlando Pirates yenze izibukwayo and we are all happy right now. Oh nali bhakabhaka sondela. Anke. Oh there's a message. There's a message. Nedbank Cup is coming back. Kusho to home. Baba Bengisababolekile bafo khona la eMabhida. Njengamanje sekuyisikhathi sokuthi okwakaKhesali kubuyele Khesali. Yebo mfowethu kusazoba mnandi ezweni. Ngoba into esizoyenza soqopha umlando eSouth Africa. Siwine icup, siwine ileague. Ngiyabakholwa abantu. Kusazokwenzeka lokho. So already abantu sebeyabala kuthiwa khona i-MTN 8 khona iBlack Label so uthi neNedbank izekhaya. Sasibabolekile bafo manje sibona badlala kancane sebavele baphuma ekseni bathunywe uphuthu abavele bahamba njengamanje sibuye ekhaya mfowethu uyaziwa ukuthi ihlala kuphi le cup yabo. So ileague ke nayo indaba phela ingeleague manje kuthiwa futhi nayo fanele ukuthi ilale kwesikaMamenzela isigoli. Mfowethu izolala kwaMamenzela into efanele yenzeke ukuthi iPirate ifanele ishayela ama-team awu-8 ala kwi-top 8 fanele kwagibele ngenduku onke bese emva kwalokho ngayithatha ileague. Speaking about that, there is a game yamamelodi Sundowns mhla ka-18 kuyona. Uyazi into ezokwenzeka mfowethu iSundowns ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi 3 point ngiyawuthatha ngufake ephaketheni ngiyothi ngiyofika lapha komakhelwane bami hayi ngizobafica bedidizela bengazithi bathathani bahlanganisa nani ngizoyithatha mfowethu. Ngoba kona ke ashayingoma ogcine ebhakabhaka beseyivala shaye baba oyibiza. Uyababona bayathatha seluyo ababona bayathatha seluyo bayathatha se asenalo
Ababona bayatatase. Ababona bayatatase. Asena no falo tena. Nakustuba ngoba. Babulawa izungu manje bavela basegroundini abasuthi basupportani basoma nje egroundini kodwa ke siyabaxolela sibathola nge-27 wonke umuntu mfethu uzothathwa wonke umuntu uzothathwa one by one bazongena ophondweni bathi yadla emnyama. We just witnessed the Orlando Pirates which are TTM Nedbank Cup last 32. As we speak, the Orlando Pirates is now in the last 16. Mangathi ngiyabheka ngibona nabanye abantu ebengalindana ukuthi ngizobabona namhlanje. Bhuti ninjani? Ubekwa yini la? Ngiyaphila mfowethu kunjani? Ya sike kahle ubekwa yini la? Ya bengifuna ukuzobuka umdlalo mfowethu. Ya. Ubungeve uzokwenza something nje uzoyibukela umdlalo kuphela. Hayi lutho angiyona leyo ndoda leyo. Ya. Umuntu othanda kahle ama-game mina. So iPirates angiyisupport impela kodwa angikona ukuthi ngoba nakho ngingayisupport sengikuthi angeke ngisakhona ukuyibuka igame yayo. Ya bona siyababongela futhi ukuthi umdlalo wabo ube muhle. Ubungayona friends of TTM. Sizokuthiwa khona abantu ekubabizwa ngama friends of TTM. Hayi lutho futhi. Ubungayona nje. Hayi ume but asihlebe. Ukhona la khona iTTM isithola leya set piece ashali la goal ibe njani inhliziyo yakho? Hayi lutho. Ibe njani inhliziyo yakho? Asihlebe ababoni. Abekho la. Ababekho ababoni. Hayi bivele normal futhi. But let us take it back to your game, Estelis. I mean, in Cape Town Stadium, we were hoping ukuthi mhlambe as the defending champion is going to win that game, but unfortunately you could not. Yeah, futhi khona lapha yayingalindelekile le yanto yenzeka lapha. Sure. Kodwa ke sibe nakho ukuthi futhi umdlalo ibhola liyaginqika egroundini. Ukuthi team inkulu noma incane lokho ngeke sikuthathe sikufake egroundini kuya ngegame yangalelo langa neskimu ke indlela ucoach asuke sisethe ngakhona ya khona nakuleyo game le ngisho ngithi mfowethu khona la bashayeka khona kubayi khona mawusubhekisisa akufuneki ukuthi uqale igame mfowethu vele uqale ngokudefenda ya ama defender into engayibuka emaningi kakhulu egroundini enye into wajika washaya na ukusubstitute ngendlela engabuka ngakhona awukwazi ukuthi mfowethu ungakhipha umuntu obona ukuthi usawuthwela umdlalo egroundini umkhipha umbeke ngaphansi mufaka lo mfakayo ehluleke ukureplace indawo yakhe yabona so khona igame yaba yinhle futhi kwayikho ukuthi abafowethu ba pick up late kwasho ukuthi isikhathi asisaseke. Hard luck Khosi, your last message ukhalalisela omakhelwane bakho namhlanje. Uye lo ngihamba nayo. Yeah, isho phela message yakho. Message yakho bahalalisela. Hayi ngiyalalisela futhi ibhakabhaka angisoli sitha nalo ukusupport ibhola kuzothi ngoba nakho liwinile namhlanje mina ngadliwa ngokudlula bese ngiyacasuka cha. Yabona ukuthi umethu uzobuka ibhola ngathi ngihamba nawo saphuma sahamba sazobuka ibhola igame sesilindileke iyo lesiyakuyo mfowethu. Hayi kuyobonakala. Siyabonga kakhulu.